Ngijule, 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 ngijule. Ngicabange umama wami. Ngiye ngijule, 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 ngijule. Ngicabange ubaba wami. Ngijule, ngijule, ngicabange mama, ngithi mama la ukhona ngiyamkhumbula. Ngijule, ngijule, ngicabange baba, ngithi baba la ukhona ngiyamkhumbula. Ngijule, ngijule, ngicabange bazali mama, ngithi kazi la nikhona. Wonami ngiyadinga ukuboniswa kwawe manje ngizoboniswa ngubani. Wonami ngiyadinga ukukhuliswa kwawe manje ngizokhuliswa ngubani. Ube baba wena usekhona, ngabe ungitshela ngobudoda ukuthi indoda yenza njani na. Ube baba wena usekhona, ngabe baba wena ungitshela ngobudoda ukuthi indoda yenza kanjani na. Abazali bami. Ube mama usekhona, ngabe uyangitshela ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani na. Ube mama wena usekhona, ngabe uyangitshela ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani na. Abazali bami. Ngimbingelele nginamukele nonke bafowethu jikelele nje South Africa yonke. Lo nibingelelayo njengamanje uSomdisha umfana waNgobese phansi eNquthu esigodini saseSigubudu. Bafowethu ngilapha nje ngizonithulela umsebenzi wealbum yami entsha uSomdisha. Isihloko sakhona sithi My Tofolax. Ngiyamkhumbula udali wami mama, ngiyamkhumbula, ngiyamkhumbula udali wami mama, ngiyamkhumbula. Kulezandaba mama nje zingitshalitsha imbalami, kulezandaba mama zingitshalitsha imbalami. Ngiyamkhumbula udali wami mama, ngiyamkhumbula, ngiyamkhumbula udali wami mama, ngiyamkhumbula. Kulezandaba mama oh, zingitshalitsha imbalami, kulezandaba mama oh, zingitshalitsha imbalami. Ngiyamkhumbula udali wami mama, ngiyamkhumbula. Izola mina lola lami, ngiyamkhumbula. Wow, izola mina. Liyolala ngini ngiyamkhumbula. Izophuma ngeyi-6 i-CD kanye nangeyi-7. Ngizoyisabalalisa nje lonke izwe. Wonke umuntu oyifisayo bafowethu uzoyithola. Bafowethu angilutho ngaphandle kwenu. Hello, hello, hello. Unonhle lona engikhuluma naye. Hello, hello, hello. Uthando. Unonhle lona engikhuluma naye. Uthando lunjani? Ngihlangane nawe esantini mama. Uthando. Wanginamba yakho. Kanti uthando lunjani? Ngihlangane nawe emhlanga uthando wanginamba yakho kanti uthando lunjani uwa manje ingifa uvoice uthando uwa manje kanti uthando lunjani uwa manje ingifa uvoice uwa manje yeyunzima uthanda umuntu yeyunzima uthanda umuntu ubana womlomo yeyunzima yeyunzima uthanda umuntu yeyunzima uthanda umuntu ubana womlomo ungasizomthatha. Yeah, uthando lakhe uthando yingiyodwa wawunilanda ngasebenzi. Yeah, uthando lakhe uthando yingiyodwa wawunilanda ngasebenzi. Le namba wanginika yona ngifa uvoicemail. Le namba wanginika yona ngifa uvoicemail njalo. Ngiyacela nje ukuthi ningixhase bese ngibonga kakhulu uDSD umfo kaMhlongo ukhangelani osaziwayo bafowethu ukuthi athathe into engelutho ayibeke ebalazweni ayisondeze kubantu abantu bayazi. Ngiyabonga kakhulu DSD bhuti, angathi ungaphinde ukwenze nakwabanye. Wangayibona isitatazela isiyangazi isiyangazi wangayibona isitatazela isiyangazi isiyangazi wangayibona isikopozela ithanda kwangobeza sawe babo isiyangazi wangayibona isitatazela ithanda kwangobeza isiyangazi isiyangazi wasayibona isitatazela ithanda kwangobeza isiyangazi isiyangazi wangayibona isitatazela ithanda kwangobeza webabo. Yebuya futhi kuyafiwa angisesi lapho sewuqhuma isibhamu. Yebuya futhi kuyafiwa angisesi lapho Bonani masha kuyafiwa angisesi lapho sewuqhuma isibhamu. Yebuya futhi kuyafiwa angisesi lapho sewuqhuma isibhamu. Yebuya futhi kuyafiwa angisesi lapho sewuqhuma isibhamu. Emakubo kuyafiwa angisesi lapho sewuqhuma isibhamu. Yebuya futhi kuyafiwa angisesi lapho sewuqhuma isibhamu. Futhi kuyafiwa angisesi lapho sewuqhuma isibhamu. Yebuya futhi kuyafiwa. Angisesilapho sekuqhuma isibhamu. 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 Awona mzuzu. Angisesilapho sekuqhuma isibhamu. Kuyafiwa. Angisesilapho. Awona mzuzu.